Isimanga sodwa ikasi scandal. Sure, bathi ikasi scandal. Isimanga sodwa ikasi scandal. Sure, bathi ikasi scandal. Izinto zimayaya kaekasi lami. Laphayana kurofuza mina ntwana yami. Phethe umashonisa mese ezofuna imali yakhe, uzobe phethe ngisho usikhindi. Lezi ngane azidlali, zikulanda ngisho isimanga sodwa ikasi scandal. Sure, bathi ikasi scandal. Umlekeleli nokhulekani. Awe awe awe. Izinto Eh. mfethu, hamba kanjani? Futhi Phumlani kaphila? Sikhona mfethu. Hawu, umshubo wakho. Sakwazi. Mfethu apha amajitha lona ukuhlala nawo la. Eish, yazi lo usibekile uhamba manje usayela eNanda nguma wakhe, nginemali afuna ukuyelanda lapha nguma wakhe. Ukhulekani ngiyacabanga ukuthi ulokhozi bekhuluma ngendaba yokwacenta igceke laphana kaZahara, ngazi kanjani. Indaba ufunani kule madoda? Azi mfethu. Ya. Azi ukhuleka nene engimfunayo mfethu yabo. Makwenza mhlawumbe efika ngisekhona ngizwazi ukumtshela mina, but mawukuthi ufika ngingasekho mfethu awungitshele lena mfethu ukuthi angithinti yabo, ngifuna ngigadele ispaza yabo, kunezinto engifuna ukuyilungisa kusasa yabo lona. Okay, hayi ayikho inkinga baba wami, ukuthi angazi noma vethu noma vethu thatha inamba yami cause ifoni yakhe angiboni noma isa right ngimgcine fole ifoni. Hey, sababulala abantu izolo ngenduku. Hawu, ngiyaluzwa lolu dumo leni. Nenzani vele mfoka Phumlani? Bekumele sibakhombise, bekumele bazi ukuthi thina siphethe. Oh, Eh, ndoda. Sanibona, njani? Oh yebo, njani sisi? Mastende ka Ngiyaphila, ngiyaphila. Hawu. Nangaphelela nje namhlanje, baphi laba abanye ojwayele ukuhlala nabo? Oh, hayi abafowethu basathe ishuye ey'ndaweni kodwa bazoba abantu abazobe bekhona ngey'khathi zantambama. Oh, hayi kuhle-ke. Benginidinga nonke kodwa ngoba usukhona-ke wena, hayi. Bengithi nje ayizokhumbuzana ukuthi kusasa bakithi ayingaxabani lokhu ihubhana phela mayelana nemali yerent. Umastende madoda, kusadluli ngisho-ke u-3 hours liphelile usuku mastende. Hayi wena mlekeleli, inkinga yabo imali iyaxabanisa. Oh, hhayi khuleka, uzobe usuqondiselekayo ngendlela yakhona-ke into zakho. Oh, hayi. Eh. Kuhle, kusasa ekuseni nje ngo-4 imi nawe. Qo yilowo mpahla kaKhesara kubuyele kuKhesari. Eish. Yeah. Ey, wemlekeleli. Nginenkinga phela lana. Ey, ngiyabona nje, ey bayahlupha abazali. Angithi uyazi lapha phezulu ngivulele okusakhreshana nje ngigadela iy'ngane. Hhayi-ke khona lo sisi ongafuni ukungikhokhela nje nkosi yami. Hhayi ngiyayigada ingane yakhe, ngiyigade ngiyigade mase kufanele kukhokhwe. Hawu. Hayi. Hayi wena, wena mlekeleli, uyabona angifuni umshayi, ngifuna ukumzela ngomqondo. Ngifuna nje wena nkosi yami mntanami ufike laphayana, ufike nje uphathe lento enibhemayo, uyabona, ufike nje ubheke ushuke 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 ungifundisele khona lokho okuncane ukubhema. Hayibo. Ngoba nje ecrash kuney'ngane eziwu-5 kuya phansi. Leso ngane usufuna ibhema insangu. Yona yiphi le ngane usufuna ukuyeza usinawana? Hayi le ngane kaMkhize mani, umama wakhona akafuni nje ukungikhokhela. Ayi wena uyaphapha wena, eyi. Vele Hawu. singidingi lezi ndaba. Hayi suka noma ungahamba. Uyezwa-ke mlekeleli, Ehhe. ngifuna ungisize nje ngalowo nto mntanami ngoba kuphelile. Hayi khuleka, ngiyasizwa-ke isicelo sakho kodwa phela nawe ungakhohlwa amasenti-ke. Eish. Ah khululeka, uyazi ukuthi ngikuphethe intwana encane nje uzoyithola. Mhm, hhayi. Khululeka, ngizobe sengibatshela abafethu ukuthi kade ubadinga mabebuya. Hayi So, kulungile. sala kahle. Okay. Umhlezi kaIslam, uTommy Stradisime. Hawu, kanti unjani kanti? Maki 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 sobe sikhuluma. Awu, uright. Ngi-right njani? Angisakwazi Beyonce mfethu uswaba muhle kanjena. Ngikhona ngiyabonga. Mfethu yazi phela mfethu ngisakhala mfethu nangenkinga mfethu le mfethu ngangikhala ngayo mfethu ngaloya nyaka mfethu namanje mfethu. Yazi ngikuthanda kanjani Beyonce? Angiboni ukuthi uzovela kodwa. Hawu mfethu, hawu mfethu. Ukuthi ngiye nami nje ngijabule kanye mfethu empilweni mfethu nami ngibe nentombi enhle kanjena. Kanjani manje nginendoda mina? Unga understand. Unga understand. Usazoyicabangisisa? Ya, ngi-serious. Oh, ya uright ayikho inkinga ucabangise kahle yezwa. Awu right. Awusashiyi ngisho u-ha noma u-50 ke nje ukuthi ngicabange kahle. Uma ngunika ngeke ungiphoxe. Ngeke ngikuphoxe. Mfethu ngiyacela mfethu uyicabangisise mfethu lento mfethu. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda ke yezwa. Ngiyabonga. Izinto zimayaya ekasi lami laphayana kurofuza mina ntwana yami phethe umashonisa bese zofuna imali yakhe uzobe phethe ngisho usikhindi. Ekuseni angisakwazi. Bangivela la kwesakho bengiyokucheck-a ndoda. Siyayibona loo nto. Eh ngisoje gogo yini uyangazi nje uyangazi nje uyangazi nje. Stop, Stop Buka stop. phela. Into engifuna ungisize ngayo mfethu. Yabo? Ya Ngifuna mfethu ngiyafohloza mfethu akazange ngitshele lutho mfethu umlekeleli. Zona phela kuthiwa izolo lishayela abantu. Kwenziwe njani? Kwenziwe njani babebhedi? Ngifuna ungigadele i-tuck shop yami yabo. Fohloze ngishone emakhaya kancane ngithi kuyopholisa yabo. All right, all Phuthuma right, mfethu, all yabo. right, all right. Ayikho yazokuchecka. Awuzongithitha ebhelasi. Ubungifonela ingane. Inamba bese bengenayo kodwa hayi izobambana ngoba sesikhulumile nawe. Ah, all right mfethu. Correct. Hey, Mello, you gonna have to let him breathe for a second. Leyo ntombi yahamba manje urithenile ngoba ngistar ngakutshela ukuthi uzohamba ubuye njengeloshedi ngesouth semasamba. No wait. Unjani? Hawu mshubo kakhulu. Yini? Khona khona ngisafuna ukuphuthuma khona. Kade kufikile uPhumlanda ekufuna ngazi ukuthi Oh, hayi sesingihlanganile la sengihlanganile sengitshelile ukuthi udingani. Hayi into engahlupheki nami bethi khona bethi futhi ngisafuna Eh, olokhuza. Nginenkinga la ungichazele. Intombazane enjani mfowethu ekucela imali kodwa nibe anijoli uyayishela nje anijoli. Phela bo longane ibonela uSnime ibona wena ngizwa mina. Ungayithathi nje serious ifuna ukuqutha. Hawu bese ucela imali engathandani wawezwa lonto. Inkaba mihle. Ngisafuna ukudlala nomjilo sekhaya into encane engifuna ngizame ngayo yabo. Izinto zimayakayaka ekhasi lami laphayana kurofuza mina ntwana yami phethe umashonisa mesezofuna imali yakhe. Taka CK hamba grand. Ungixolele bhuti wami phela ngalesi sikweletu sakho salezi nyanga eziwu-5 edlule bhuti. Kodwa ngiza nenye i-deal manje kuwena bhuti. Hey, angifune emadili ngifuna imali yami. Angifune emadili ngifuna imali yami. Bhuti ngizokuphesha kodwa leya mali yakho bhuti. Bhuti nayi i-deal lana bhuti buka. Ngiphethe umacekeceke we-laptop lana bhuti. Ngifuna nje bhuti ubambe bhuti. Mese ungiboleka 5000 bhuti. Yizo lezo wena uyangikweleta wena ungikweleta ucrown kalayini wena uzongilethela ama-laptop wena. Bhuti kodwa phela uzobe ubambisa ngayo bhuti. Wena yini ungijwayele kabi wena? Wena yini ungijwayele kabi wena? Bhuti ngiyacela bhuti yazi le mali ngidinga kanjani bhuti. Kodwa nale laptop iwusalute akhona le. Inama-charger awu-3 phakathi. I-charger yeSony, i-charger Apple. Ufuna 5000 bhuti wami. 5000. Hayi esikhindi, awushayisa 5000 lapha. Hayi esikhindi. Umhaleli ngempama lo skin. Hayi vela vela ngimsabi. Hayi phela ngikusabi skin. Ye. Ngikhokha nemali yami. Mangiqeda ukudayisa le laptop bhuti. Ye wena kwenza islima yiphi laptop le? Oh bhuti khona enye bhuti. Upinta wena. Wena usosinawana wena. Get out of here. Uzonibona. Cabanga ngami, uthathe le phone yami wena. Hamba la. Hey mina akusabi. Doti. Angilethele amafoni. Usungathula manje uyiswa abafana kanje. Uzobephethe ngisho usikhindi lezingane azidlali zikulanda ngisho kimi isimanga sodi kasi scandal shuwe bathi kasi scandal isimanga sodi kasi scandal shuwe bathi kasi scandal umlekeleli nokhulekani. Hayibo. Right? Hawe, Londeke uyaphila. Hey madoda, abantu abangasazi ufunani la. Hayibo. Mina ngabe ngibuza wena uthi uqasha la ekhaya. Hayibo, ngikindana. Hawu, izinto zasiswani lezi. Eh, ufuna uthatha sonke leso sikhathi kanti ngondlala nosisi wakho. Ye wena. Wondla abantu ngoba ungafuni ngisho ukusebenza nje. Ungondla ngani? Ngiyaxolisa mngani wami. Uphinde ungibiza ngomngani wakhe. Ngomngani wakho mina. Kahle thanda uyise ngolaka. Habo, bavele wangibiza ngegama lepasi. Isibindi esingaka. Ngiyaxolisa thanda uyise ukuthi nawe vedane ube nolaka olungapheli. Nami ngamgxolisela kuleyo ndawo. Angeke uphinde uye phapha. Umlekeleli. Hey, suka. Asambe futhi. Hayibo, ufike nami yini? Oy, hayi suka ke. Oh, ehe wena Londeke. Eh, wenza vele ubuya ngala. Thulanana, thulanana, utata uyakuthanda. Isakhona le ngane wakho. Hey nami kade ngayigcina. Hayi uZahara. Simelani. Yebo yebo Zahara, right? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ngingamthatha Phumlani? Hawu Phumlani akekho namhlanje ushiye mina sitolo. Ish. Indaba utingani ke? Yo, hey babem. No, as kahle bengidinga lapha sibengifuna ukuboleka imali mfethu, angidinga imali nzima kanjani? Hayi hayi ngesikwazi ukusiza lo sizo lele imali. Hayi, it's fine, mfethu ngiyabona. Kodwa buka phela, buka musujaha, wasuyidudula ngakho Zahara, buka phela weZahara. Singayenza iplan ungayithola le mali yazi. Yabo ukuze uyithole le mali, idili nje encane. Yephi wena deli manje? Oh, ngizamela umngane wakho phela. Yena muphi uLondiwe noMpume? Hayi bungizobenzani lami ngisho uthobeka. Ah, amanzi amancane lawo ke. Fast qhu. Yabona ke wena sozwana ke wena. Ayikho iflop hayi uhambe grand. Ngikubona. Ha, le nto leyana phela Ey weZahara buka phela. Ye ish angazi ngizothini ke manje kodwa angicangi ngizokukhava ngizokukhava ngithemba ngithemba. Ha, bese ngiyabe manje ephuthumayo nje lena. Ish. Ish. Ngixoshisa wena. Wena le ungasheshe ubonge. Angazi ukuthi ngikhokhelelani ungakasebenzi mfowethu. Khuleka wena. Themba mina. Alright. Wena sipikile ngeke ngizwe ukuthi inkete uzobona mfana ngizomtshela lo lo mama lapha ezathi wantshontsha umange wakhe. Ungahleki, ungahleki ngokulima. Hayi khuleka, ujikani sisonke. Hey mina bethu usisi wakho masitende wami omdala. Yabo ngimoshe masezothi ngizovele ngimxoshe nonke lapha. Wow, awucho, mawusasha msibuyini. Ngiratha ngisakwazi ntombi. Eh. Londeka mfethu. Cela ubuye nginibone. Nezahara hamba right. Hamba kahle baba. Angisakwazi ntombi. Hey, hayi azangikholwa manje wena lobuyile. Phela mina bengise ngeke usabuya emva kwalesa sigameko lesiya. Ngoba phela hey. Ungasayikhulumi nje leyo usisi wamafuni nalokizwe. Hey. Awusasho ukuthi sobe unengane. Unayo xoxele wentombo. Hey, ayikhulanga ayikhulanga. Yabo leya idinga ukuthi nje uyifake iketanga uyivalele sho phakathi. Ayihluphi. Unkulunkulu uvele ube nje la. Awubona ube nje la. Mali abantu le. Awe. Bosibali kuhamba kahle. Eh mne wethu. Hayi umshubo wakho. Sipikile baba ungakhohlwa namhlanje igame lakho lokwasha izitsha uyapheka futhi. Ngabe ubaleka. Nyakaza mkhulu. Hayi nyakaza mkhulu. Nyakaza mkhulu. Hayi cabanga ke lokho. Uthe uzongizamela lokho lengane le uloliwe le uZahara. uZahara uZahara ngisuka ngibashiya manje kube nolondeka phezulu. Uthobe ukaze umbone. Hayi baba. Yini lokho ngitshela ukuthi noma usafaka la ngane. Imo imo ubumbona pho uZahara. Njamntanami wanshiyanka Thola mntanami you looking so beautiful. Hayibo Londeka, usaphila mfana isigameko esakwehlela. Phapha kwanika abantu. Uqile nje wani ngiyaqhalaza. Kepha wabangaka amangoma futhi. Amangoma futhi swine futhi. Ha. Anyanyisa, yaqina, uphilile phona mntu kuyashisa. Usayisuka la, ngiyanyisa. Ha, yini yona le? Wethom, yazi ngibuka boleka imali lapha nje ifuna ukuthi angilambile kanje. Ayi isimo simanthonto. Malikhule njalo. Ngiyifani sithathe ngisibeke. Kwanhliziyo ngise sithathe usibeke. Kwanhliziyo ngise sithathe usibeke. Ubalo man. Upiyo. Upiyo upiyo. Sacela ukubuza ngingamthola uKhulekani? Hayi no akekho uKhulekani man. Ubuzo umbuzo umbuzo mhlawumbe bose khona. Sacela ukumlinda ngaphakathi. Cela ukumlinda ngaphakathi? Yebo. Ehewu. Zalana wena. Zalana. Zalana. Lala laphansi, lala laphansi, lala laphansi, lala laphansi. Lala laphansi. Hey, Skin. Yini manje ipage? Ufuna umbhokoza nje. Ima, ima. Skin. Fire! I'm on fire, man. Sukuma. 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 Nganginentombi mina. Nganginentombi. Njalo mengihlezi naye. Ingitshela ngomthobisi. Njalo mengihlezi nayo. Ingitshela ngothumi. Njalo mengihlezi nayo. Ingitshela ngosithakathi. Awe, uncle. Yaphileka. Ya, hayi sikhona mfana kithi. Pura yami. Ngithi mina pura yami ngizokhala la pura msenzi ngikwazi pura ukuthi umuntu okhendlayo pura yami. Bengithi mina pura yami ngizama nje pura yami ngento encane pura ukuthi nami ngibe umuntu wabantu ngithandeke pura yami. Impilo yami pura iyimesi pura. Ngifuna umashonisa. Impilo nje pura ngiphila. Hayi mfana kithi ufike endaweni ekuyiyona yona ke uma ukuthi mfana kithi udinga umuthi udingwa abantu hayi into engaxazululeka leyo mfana kithi kalula nje ukhona wona umuthi okhona kodwa manje ukuthi unzima mfana kithi. Pura ungichazele ngayiphi indlela? Hayi mfana kithi nje uma ufuna umuntu noma ngabe ubani ungena ngisho behleli bebuka i-TV ufike uyithathe mfana kithi besale bebuka indonga kodwa mfana kithi lo muthi lo uyabiza mfana kithi into eyinkinga. Baba mina ungangisiza nje. Kodwa ngoba mfana kithi sisebenza ngokusiza abantu abaxakekile mfana kithi ungakhanyisa nje ngokukhanyisa ngakho ngizama ukuthi ngikunike mhlawumbe uma ususizakeleke enkingeni yami uyobe usubuya uzobonga-ke mfana kithi kubantu Ngabe ngibonge kakhulu uma ungangisiza nje baba wami. Ngabe ngibonge kakhulu. Okay, okay, awuthi ngikubambele-ke la mfana kithi mina ngiyobona ngawe-ke usubuya-ke uzobonga mfana kithi uma ukuthi ene sekulungile konke. Ya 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 mfana wami. Nayi-ke le nduku-ke mfana wami. Le nduku la uyaquma uyaphalaza. Uyaphephetha la mfana wami. Ubiza igama lakhe lo muntu lo lezitha lezi ezikufunayo mfana wami uyangizwa? Ubiza amagama azo la asikho isitha esizoma la endleleni yakho. Ngiyabonga baba wami. Akubongwa mfana wami akubongwa izongasebenzi uma ubonga mfana wami. Akubongwa lana mfana wami ubonga mzukwane uma ngabe sikwenzelile lezi zinto ofuna ikwenzele zona. Akubongwa la njengamanje wena la uzofika uyaquma uyaphalaza uyaphephetha uyambiza lo muntu lo ukuthi akasuke eduze kwakho izinto zakho zibe right ilunge mfana wami. Ungabongi-ke mfana wami hamba ufike ulungise lezi. Ubona lokho mfana wami.